Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Akuvuka neselele. Macele. Macelo. Uyelula lemcundo yakhe. Macele. Macele. Khululiwe nkosi yami yini lento Ake nikhululiwe ugogo. Yini? Yini gogo? Ngizocela ingubo. Ngikhathele gogo yazi kade ngiyotheza ngicela Ingubo nje ukulala nkosi angizukuphuza yami. angizukuphazamisa ngifuna ingubo yokulala ngoba ngeke ngikwazi ukulala ngalezi ngubo. Man ingubo ngiyibekile nje zikhona phe ngombhede yini manje? Yilezi ezinuka umchamo, lezi ezicishe zangibulalisa. Ngize ngizolala la nje kube ngixoshwa yilezi ngubo. Futhi manje sengicabangile ukuthi angeke ngisakwazi ukulala embhedeni kaMoses. Kulungile ngiyolala khona lapha emchameni. Kodwa ke ngeke ngilale ngalezi ngubo, ngizocela ingubo entsha. Evelaphi lo ngubo? Khona wayishiya la ekhaya? Ayikho engayishiya la ekhaya kodwa akekho namnye umfazi la endaweni okuthiwa nje akanayo ingubo entsha ngoba ikhona nombeswa ngazo. Wakwangibesa khona wangibesa ngayo. Kanti ubani okufanele embese omunye phakathi kwami nawe? Qhubeka ukhulume lonto yakho gogo ngicela ukulala mina uyangizwa yini? Awuzukwazi ukulala mina ngithi ngizocela ingubo ke nje nami bese ngihamba ngiyolala. Ingubo entsha ngeke ngilale ngaleza ngubo cha. Manje ucabangani pho ucabanga ngithatha le? Yebo. Gogo Ya. ngicela ungiyeke. Ngikuyekile. Ngicela uthatha le yangubo. Uyabona njengoba sengiphumele empoteni empeteni kaMoses kusho khona ukuthi ngikunikeze uxolo nothando nokuthula. Ngicela ukuhamba ngiyolala ngicela ingubo. Ngilale ngani mina? Ngilale ngani? Ngilale ngani? Ngizokufumba naphansi. Wena ungazi mina nginamandla kabi. Wena ongazi. Hey, lalela la. Akukho ngubo ozoyithola uyangizwa yini? Ngizoyithola ngizovinjwa yini? Lala ngani yena? Ngilale ngani mina gogo? Nansi ngizokucamela kuzona ingubo ngoba unomona mfazi. Angeke ukubona ezami phela ezami hayibona umuntu ku. Cha unazo ingubo ngifuna ingubo. Ngifuna ingubo. Yazi Uyabona ukuthi ungafuna inkolo. Hey! Uma sifisa ugwala, uma sifisa. Ngifuna ngifuna ingubo. Ukhuluma ubani? Ukhuluma ubani? Ngifuna ingubo. Ngiyahamba. Uthanda kabi uhamba ulokhu uthusa ingane khona ingane la izothini ingane mase zizokuthiwa Angithi wena lo ngize ngibize umasilisa nje ngangakho ukuthi wena unale mkhuba yakho. Ngukho Wamnakele mani. Uyabona ukuthi ungapholi. Yazi yazi ngiphatheka kabuhlungu kanjani gogo. Uyayikhanyisa. Ukuthi awazi le ngubo iseduze kanjani inhliziyo yami awazi. Ekaba kaMoses. Cha. Ekaba. Ngasuka nawe kwacele le ngubo mina. Manje Ivele ngikukhumbuza ubaba. uyihlo wenzeni? Hey mbuzi ibhokisi likababa ngomncwabo. Ibhokisi likababa. Hayi ngeke ke uyabona uma uthiwa imbozi ngiyakuzwa kufanele ukhale futhi. Uma uthiwa imbozi ibhokisi ngamane ngilale ngomchamo. Kodwa uma uyifuna phela ungayithatha cha. Angithi usuyithathile. Cha nani Usuthathe konke namathunzi akhona. Natha Thatha ithathe. Cha wena thangi lala ntombi lala. Cha angithi Lala ngikayisho lengubo. Yayimbozi ibhokisi la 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 la. Woo! Hayi angibangi ke mina nabangasekho ibhoki. Lutho. Uthi ngiphatheka kabi. Cha. Ngiyakhulula ngempela namhlanje. Sathane ndini lala ngengubo kayisho nezibhoki. Wo ngeke ngamane ngolele emchameni. Woo! Uzodlala nani phela? Ungazi ingubo zokudlala nakambe ulala ngalezo ingubo lezo. Ogomora behlezi belala ngeza ingubo zani. Kanti bayini bona bayizilwane yini ngoba abantu nabo. Hayibo akangiyeke mina. Engilokhu ngiwashana nezingubo mina. Sekufanele ngihlale ngilokhu ngiwashana nezingubo kome sehambile. Hayibo akangiyeke mina. Ebekade efunani lana? Izivakashi siphatha ingubo basiyovakasha. Angiyeke mina. Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngiyachazela ke sisi. Kona kuthena ngempela bafela wasuka ligejele ngalishonile mfema. Ayibo beliphumele namhlanje kade ngithi ngifuna ukuthi sithi ukuthambama kancane bese. Aluke labalela bonalo. Like labalela ke Ayibo. nenkanyamba ke ngimelele ke. Shona phansi ngishona Ya phezulu. niphethene kanjani nenkanyamba ongixoxele? Hayi cha phela siyazama nje phela ukuthi nje Hayi, unaleli zama, ikhanda lakhe ke. Zama mbhemu zama phela mdala futhi unkanyamba ayibo. Cha mina yabo nje mina yasibisa into engicika angifuni umuntu angithathe noma kanjani mina khulume nami ngathi nje angilutho. Hayi ngamane kuye kwimpela. Kodwa ngamane ngathi kuye. ngangikutshela ngalela Hayi. ukuthi anikwazi ukuthi ninyuke nonke. Yabona manje vele nihlangane phezulu nonke kanje. Wani wena umakoti phela lo okusala lokho ufuna ukukhumbula noma Nawu ngabe umdala umakoti. hayi. Hayi, nawu umakoti. Wasafika ngokugana sobabili la ekhaya. Wena umakoti wakwakhe. Hayi hayi ngeke. Umakoti wakwakhe Mina mbhemu, ngihlele funa emzini wakhe. wehle. Angihlele emzini wakhe ngaphuma umuzi wami ngenxa yalona ukuthi ngangigwema lezo zinto lezo. Ngikhohlisa ngikhohlise phela wena umakoti ufuna wehle. Uma umbona ukuthi uyanyuka nje vele wehle nje. Futhi ulungele nje ukuthi akuze kufike isikhathi ukuthi ahambe aye kwakhe. Amanxeba ami uzowapholi hi hithi i wesibiso. Mfazi womntanami. Eh, mfazi kaMoses. Bajabula abantu Kwenzenjani? abanobenzana. Yenzani lana? Ake sidluleni lapho ukuthi nizani sazobuye ningitshele. Ngoba nginibona nishaya kanye kuphele ama i-hour iqhubeka indaba. Indaba nje namhlanje yinde kodwa ngikho-ke lapha. Well so sengithe phela kithi lana oh ngihlangana no nomunye ubaba. Omunye umkhulu ucela inamba uthi angimnikeze inamba. Hayi bo Uthi gogo. uneyimbuzi angithi uyazi ukuthi nginezinja. Uthi uneyinkomo angithi ukuthi ngineyimbongolo. Yavese yahlangana into igcwele igcwele. Kuhlangana nogogo. Gogo. Kuhlanga ah, cha cha Kuhlanganani? cha. Awungaze ngasho kabi ingane zami cha angikho lapha. Nenzani la? Hayi gogo yafuthi ngifuna sibile Iyeke ukuthi senzani. Qedela le ndaba. Ngifuna leyekhe Kuhlanganeni indaba, nogogo. iyeke le. Cha licele nje inamba laselisho ukuthi lifuyile. Ehhe. Bengisholo ukuthi uma ungaqhatha Iyadayisa yini? izinja nezimbongolo nezinkomo nezimbuzi kungaba umhlambi omkhulu kodwa ke cha. Uthini ugogo? Cha cha a a a. Nenzani? Ngiyacenta kodwa ke besisafuna ukuzwa Hayi le ngeke khehla. ngifuni mina le ndaba ishiywe kanje ayiphelele le ndaba kagogo. Kahleke abantu abami nakhe bengizokucela. Kahle kahle bengezile uzocela bengizo kunatha ukuthi akeke ngiyele esitolo. Eyongithengela i-airtime. Uzoyenza Mana- nesa ngeke mina ngiyifuna le ndaba Cha. esalayo. Airtime. I-airtime kabani ke? Ufuna ungiphi imali yokuthi ngiyosithengela i-airtime? Cha Hawu, mina mfuna eyami ukuphuma. i-airtime. Uyothengela mina i-airtime. Ehhe. Kodwa ithengwe yimina. Ithengwe wena. Ngithengele wena. Usho ukuthi uyakuthuma phela makathi awuzwa Cha ngani. masibisi uthi ngifuna ayichazele yena. Akusemnandi emhlabeni. Ngiyothenga mina. Singaxabani nje. Ugogo ngeke. Hayibo. Singake nje. Kodwa ngiya angiphiki Macele. ujabule wegogo uyangizwa yini? Akunankinga futhi angilwisa nenjabulo yakho ukuthi bengifisa ukuzwa le airtime. Eyakhe airtime Yebo. kodwa imina ozoyithenga. Ehhe. Wena ozoyithenga kanti manje sekwaze kufunele umoya wakho uhlale uphezulu ngaso sonke isikhathi. Nca. Wena ozothenga i-airtime. Hayi, Hayi, umoya cha, wakho mas- uhleli phezulu. angilwi angizwa yini ukuthi angazi noma isitolo ongasazi noma iy'nyawo ongenazo kwenzekani. Iy'nyawo yikhona isitolo bengingakaze ngize ngisibone phela ngithi iy'ngane Oh, yikhona kulungile. ney'ngane zakhululiwe zangiyela Yabo esitolo. lapha lwami uzovela lapho Hawu umhlosana. kahle wena hamba othenga i-airtime. Ikwamzobe lapha uma uthi nje dundu ngale uzosibona Awu, kodwa isitolo nje. makatha. Kubhaliwe Awu, kwaMbheli. Hayi ngeke. Hayi. Hayi ngeke mina ngifike esitolo. Masibiza Hawu. ngeke ngize ngikwazi ukufika esitolo Hayi ntombi. bo Ngobani? uyadlala uyadlalisa. Hamba wena uyongithengela gogo. i-airtime. Oh, Amadolo angiphethe. Nawe futhi awenzi lutho la wenzani wena la? Ngiyacenta nje uyangibona ngishiye phansi Iphi ke into manje. osuyicentile? Nakhu phela ngithi uyangibona ngiyathatha ngibeka la ngiyathatha ngibeka lana. Lethu. Lethule. Awu ngido. Wegogo ngicela ungichazele. Le Ulibele yilo mfazi lona ongakwazi ukuhlala kwakhe. Ohlala ezovungula elivungula labo ogalo bakwakhe ezobavungulela la. Wegogo awungichazele. Le airtime oyilwela kangaka nje ufuna ukufonela bani kahle kahle? Manje safanele ukuthi ngihambiseke iposi ukuthi ngifuna ukufonela Na bani. indaba yakho gogo usezozachaza ukuthi uzofonela bani. Masibisi, masibisi. Hawu. Mana. Yiba wo. Ya. Macele. La emhlabeni wonke umuntu unefayela la. Hayi bo. Nawe unefayela lakho elaziwa wena wedwa. Ikhona Nawe indaba unefayela ekhona la. lakho elaziwa wena wedwa. Wena Anginawe Tha. na unaso nje sinapho. Ikhona indaba ekhona la ngiyakutshela mina. Yothi ngasho. Manje ukwenza. Ngiyibonile kodwa gogo indlela umoya ofike ngawo nje. Bengisho ukuthi Khona into amanxeba ayapholiswa. Bekuyingoma nje lethi ngabe siyayisho nje le ngoma sigide. Amanxeba lawo. wegogo. Amanxeba asuke edalwe nje edalwa izinto eziningi emhlabeni. Gogo, mina nginecebo la. Ehhe. Unganjani sihambe nogogo? Niyaphi? Simphelezele ugogo ayothenga i-airtime. Hoyi! Noku Ehhe. yazi gogo kuzokusiza nanokuthi ukubone nje kade phela Eh. wahamba. Ngizoyibonela ngicela ningilayele isitolo ngizoyibonela. Ngizoyihambela futhi ngedwa ke sami. Awusafuni futhi ukuhamba nathi. Ah, Manje kade ungithuma bengithe nje. ngiyakuthuma. Ehhe. Ubuzohamba wedwa Sizohamba sonke sikutshengise isitolo ukuze uzosazi. ekufeni. Nangale nje ukuthi masibisa ke ebona indawo nanokuthi angifuni ukuthi mina angisele umuntu ofihla kakhulu. Eh, nebo. Ngaloko ukuthi abone indawo ngizokhathala mina ukuthunywa yena. Kwagogo ezolake ngihamba ngedwa. Bengizokwenzela lokhu sikhombise isitolo ukuthi Ugogo ngathi ufuna mhla ukuthola ithuba lokuba sengicekile. yedwa makathanga. Konke Eh. sengesona Nje ngihamba Uthi asihambe ayothengelwa i-airtime. Kusho ukuthi uzosala la ekhaya. Cha bengisho ukuthi Uma ngabe mina- sisaka asihambe sonke uthi yena cha uzohamba yedwa. Ningangilayela isitolo. Kulungile nalokho anginayo inkinga ngizototoba. Kodwa khona bengimthumile ngifuna ukuyisalela ngedwa. Ithini le ntamamezela wakho matha? Mina ngiyadideka. Engabe kuningi. ngididwa yini? Into ilula nje isobala. Wegogo Ngifuna awuhlamba ugogo. usitshele elakabani ikhehlo othe uhlangane nalo. Kuzwayo. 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 Eh, Nakuzwayo. Wegogo kungenzeka ngathi usho uziki. Uziki Eh niyamazini. Ngeke kube uziki ngafa. kazile. Ngeke kube hayi bo gogo uziki. Ayifana noziki le nto le. Hayibo uhambe ethatha ethatha inamba zo Wegogo Gogo. alinazi igewana la lelo khehlo. Unegephu nje njengawe. Angikazi- Hayi unezigebhu umuntu uthi unegebhu izigebhu Ayodwa, iyodwa webabo igebhu. wegogo Uziki. uzohlalela leza zigebhu Uziki. Uziki. lothi mayihleka Ngathi angazi. Kulungile phela nami ngiyakuthanda lokho kuhleka ngesingisi okunjalo. Uhleka kanjani? Senimazi noma ehleka Masibisi. Ugogo. Uhleka kanjani Masibisi awungilingiselele? Awusho uhleka kanjani? Usazokuhlekela wonje uzohlangana naye. Uhleka kanjani? Uhleka zabheke phezulu nje. Awukwazi kwakuhle ukuhleka Masibisi. Hayibo. Hayi siyaqala le. Nje lesalwazi. Siphi sa ilokhu sakithi salikwazi? Siphi siphi isitolo? Wegogo waphenduka itshitshi. Gogo kwenzakalani ngawe? Waphenduka itshitshi gogo. Hayibo. Asimphelezele. Hayi, Hayi, Sihamba hayi, sihamba nami. Igeja libambe Hayibo. ngesandla wena. Woza la kulungiselana Sizokukhombisa hayibo. Sifuna ukukukhombisa. Ngathi ngizama wena mina la Asambeni ngibona ngikhombisa ngikho. sizokukhombisa indlela futhi uze ungamelana nezinja ngakhona. Uphixwe yini manje lana? Indoda. Hey iziki khona uziki asabiki. Iziki zendoda. Hayi, we Matha, awungeni ngoba. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni sifanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.